Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngibingelela kakhulu abazalwane bonke ey'ndaweni ezahlukahlukene, abafundi bakaJesu Kristu nabazalwane bonke ngegama likaJesu. Ngibingelela ubaba wethu, ngibingelela umama, ngibingelela bonke abazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sizoletha-ke i-report bazalwane. Report, this is a report ye-upper room. KaMakampendulo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So-ke bazalwane, it was Sunday, cabanga ukuthi the previous week, it was Sunday, kufika umntwana la mhlampe unabo 10, 11 years, unabo 10, 11, uyafika uzoboleka ibhara. Uma ezoboleka ibhara, bese-ke siyamnikeza-ke ibhara. Kodwa into esiyibonile kuyena ukuthi uney'londa emlomeni, ziningi nje, zithe nje fihlekile, ziyabhibha, zisarawunde umlomo, ziwusarawundile umlomo, sezize zavela ngisho nasekhaleni. So lo mntwana ubefika okwesibili ezoboleka ibhala, uthi liboleke umakhelwane wami. Okay, ayikho inkinga-ke, simnikeze-ke ibhala. Kusho ukuthi nje ngi-distract-we ukuthi ngibuze ukuthi ubani oboleka ibhala, ngoba sengiyakubona ukuthi usubuye okwesibili, uthunywe umakhelwane wami noma ulibolekela wena. Hhayi bandla ngokuzithoba akhulume iqiniso, athi ngizibolekela mina kuphela, umalume uthe angothi ngilibolekela yena. Ngithi mina okay-ke, mawuqeda-ke ulibuyise ngoba nathi sokha amanzi. So kusho ukuthi ngi-distract-we yilokho-ke bazalwane, nginganaki indaba yakhe. Uthe esehambile, enhlizweni yami kube khona ukuthi kube ngimkhulekelile nje lo mntwana oney'londa ezibhibha kangaka, and uyabonakala akasakwazi ngisho ukukhuluma kahle, ziningi lezi iy'londa, zisarawunde nje umlomo, zisarawunde umlomo, sezize ziyaphuma nasekhaleni. Okay, kuthi kusenjalo-ke esehambile abesethi usisi Makhosi, hawu, sisi yazi leya ngane ngibona iney'londa ezimbi kanjani, ukube sikhulekelile nje. Mese ngithi mina sisi, kukhona enhlizweni yami ukuthi kube sikhulekelile, kodwa-ke enhlizweni yami bese ngiyitshela ukuthi ngizoyikhulekela mayibuya, mayibuya isibuyisa ibhala. Hhayi-ke, ingalibuyisa-ke ingane ibhala, size siyolifuna thina-ke kumakhelwane lo, ngoba asikwazi ukubuka engane. Sagcina silitholile ibhala-ke. So ngihlangana nayo-ke ngelinye ilanga iphuma esikoleni, ngicathi mhlawumbe ngangiyokha amanzi. Ngihlangana nayo iphuma esikoleni, ihamba nezinye iy'ngane nje, iy'londa zisenjalo nje bazalwane, zihlephikile. Ebese ngibizele eceleni, ngibingelele. Ebese-ke ngiyabuza ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu angakulapha lezi y'londa, angakuphilisa kulezi y'londa eziphethe na? Athule. Ngiphinde ngibuze okwesibili, ngithi ngibuza ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu angakuphilisa kulezi y'londa zingaphinde zikuphathe? Avume athi yebo. Akakwazi nokukhuluma kahle, kuyathunukala. Bese-ke ngimbeka isandla nje, ngambeka nje isandla phezu kwazo iy'londa, ngabhanqanisa umlomo nekhala, ngamkhulekela khona lapha endleleni, ngambeka isandla, ngamkhulekela khona lapha endleleni, wahamba. So ey'nsukwini ngihlangana naye ngesikhathi siyohlangabeza unyameko, ngoba saphatha amabhakede siyokha amanzi. Ngihlangana naye, uma ngihlangana naye ngimfica empompini, ngiyambona ukuthi hayi bo, ngathi uyena. Azisekho iy'londa, ayiphelile bazalwane, sekusele nje sekusele amabala akhombisa ukuthi bekuney'londa. Ngajabula. Siyambonga uJesu bazalwane, siyambonga kakhulu uJesu Kristu, udumo lonke lungolwakhe. So-ke kanti nosisi Makhosi uyambona ukuthi hayi bo sisi, uyayibona ingane yakho ukuthi iy'londa sey'phelile. So sibonga uJesu nje, udumo lonke silinikeza uJesu.
Haleluya. Siyabonga kakhulu. Sizongena esifundweni-ke bazalwane, esifundweni sethu. Namhlanje sizofunda, sizoqhubeka kunalama notes esasiwanikeze ubaba sisesekhaya abafundi owayethe asifundise ngawo. So bazalwane, siqhubeka nawo, kodwa-ke sikhethe lapha kuma-gift of the spirit. Cabanga ukuthi sizophinde sibuyele emuva ukuyokhuluma la ngoba ngagcina siqale i-fivefold ministry, kodwa-ke ngenxa yokuthi lokhu ngambulelwa khona ukuthi lokhu kumele sikufunde. So uma ngikubheka encwadini yami ngempela nakho ama-gift of the spirit, so sofunda wona mase siyoqedile ngicabanga ukuthi sophindela emuva-ke siyoqhubeka ne-fivefold ministry. So-ke bazalwane, isifundo sethu sikhuluma ngama-ninefold ministries okungama-gift of the spirit ahlukene into 3 categories. Yebo, three natural divisions ahlukene kathathu, 3 natural divisions. Sino A, sino B, sino C. So siqalile-ke ngo-A, u-gift of revelation, u-A. So ku-A sino-gift of revelation. Point number 1 is the word of wisdom. Yes, the word of wisdom ofola kuma-gift of the spirit, u-category A. Kuma-gift of revelation, the mind gift of revelation, mese kuba kapki sibhale ukuthi the mind gift. Okay-ke, sithe ipoint lethu lokuqala is called the word of wisdom. The word of wisdom. Okay-ke bazalwane, the word of wisdom, incazo yakhona ithi, this is supernatural revelation or insight into the divine will and purpose, showing how to solve any problem that may arise. Ayibonge Nkosi. This is the supernatural revelation or sight into the divine will and purpose, showing how to solve any problem that may arise. Hallelujah. Lokhu kwambulelwa-ke izinto zikamoya, ukubona emfihlakalweni icebo nentando kaNkulunkulu, ukuveza izixazululo noma isixazululo noma iziphi izinkinga ezingavela. Hallelujah. So-ke sasesithola u-First Kings chapter 3, u-First Kings chapter 3 verse 16 kuya ku-28, kufundeka kanje. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe bema phambi kwayo. Omunye wesifazane wathi enkosini, mina nalo wesifazane sihlala ndlininye. Ngabeletha nginaye endlini. Athi u-18, kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile, lo wesifazane wabeletha naye. Sasindawonye, kwakungekho mfokazi nathi endlini, kuyithina sobabili kuphela. Verse 19, umfana walo wesifazane wafa ebusuku ngokuba walala phezu kwakhe. Verse 20, wavuka phakathi kwamabili wathatha umfana wami eceleni kwami, incekukazi yakho ilele ubuthongo, wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka wayesefile. Kepha sengibhekisisa ekuseni, bheka kwakungesiye umfana wami engimzeleyo. 22,
wayesethi omunye wesifazane, qha ophilayo ungumfana wami, ofileyo ungumfana wakho. Kepha yena wathi, qhabo, ofileyo ungumfana wakho, ophilayo ungumfana wami. Bakhuluma kanjalo phambi kwenkosi. Yayisithi inkosi, omunye uthi, ngowami lo mfana ophilayo, ngumfana wakho ofileyo. Omunye uthi, qha, ngumfana wakho ofileyo, ngumfana wami ophilayo. Yathi inkosi, ngiletheleni inkemba. Baletha inkemba enkosini. Yathi-ke inkosi, mdabuleni kabili umntwana ophilayo, ninike omunye ingxenye nomunye ingxenye. Wayesekhuluma enkosini owesifazane ongowakhe umntwana ophilayo, ngokuba izibilini zakhe zavutha ngomntanakhe. Wathi, Nkosi, mnike yena umntwana ophilayo, ungambulali nakanye. Kepha omunye wathi, makangabi ngowami nangowakho, mdabuleni. Yayisithatha inkosi yathi, mnikeni lowo umntwana ophilayo, ningamdabuli nakanye, nguye ongunina. Ayibongwe inkosi. Ithe ugcina kuvesi uvesi 28. U-Israyeli wonke wezwa lesi sahlulelo esenziwe yinkosi. Bayesaba inkosi ngokuba babona ukuthi ukuhlakanipha kaNkulunkulu kwakukuyo ekwahluleleni kwayo. Ayibonge inkosi. Siyakhumbula-ke bazalwane ukuthi inkosi uSolomoni wacela ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Inkosi uSolomoni wacela ukuhlakanipha kuNkulunkulu, uNkulunkulu wasemupha ukuhlakanipha. So through lokho kuhlakanipha-ke, ukuhlakanipha enakho inkosi uSolomoni yabe isemambulela the word of wisdom ekumele ilikhulume ukuze kuphume isixazululo. So the wisdom enayo inkosi uSolomoni yarivila the word of wisdom elaba yisixazululo. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. So bese siya laphaya kuMatthew 2 verse 20. Matthew 2 verse 20. Kufundeka kanje bazalwane, ngifisa siqale kuMatthew 2 verse 19. Kepha uHerodi esefile, bheka, ingelosi yenkosi yabonakala ngephupho kuJosefa eGibhithe yathi, vuka, verse 20, vuka uthabathe umntwana nonina uye ezweni lakwa-Israyeli, ngokuba sebefile ababezingela ukuphila komntwana. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Le revelation-ke angithi sifunda the word of wisdom under revelation, under the gift of revelation, the mind gift. So-ke lesi sambulo asitholayo uJosefa usithole ngephupho uma sifunda laphaya ku-verse 19. Yes, uthi kwafika ingelosi ngephupho. Ingelosi yenkosi yabonakala ngephupho. Ibonakala kubani? kuJosefa, ithi akavuke athabathe umntwana nonina baye ezweni lakwa-Israyeli. So lo lizwi lokuhlakanipha lambulwe ngephupho, izwi lokuthi makavuke athabathe umntwana nonina baye kwa-Israyeli. Haleluya, haleluya. Sidluleke bazalwane siye kuLuka 22 verse 10 kuya ku-12. Ayibonge inkosi bazalwane. uLuka 22 verse 10 kuya ku-12 ufundeka kanjena.
Wathi kubo, bhekani seningene emzini niyakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi. Mlandeleni niye endlini angena kuyo, nize nithi kumninindlu, uthi umfundisi kuwe, liphi ikamelo lokungenisa lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami na? Lowo-ke uza kunikhombisa ikamelo elikhulu eliphezulu elendlelweyo. Lungiselani lapho. Ayibonge Inkosi. La sithola isambulo, yebo, la sithola, angithi sikhuluma nge-revelation, yes, nge-gift of the revelation, ngo-point number 1, the word of wisdom. Sikhuluma nge-word of wisdom. So la abafundi bathola izwi lokuhlakanipha, the word of wisdom, balithole kubani na leli zwi lokuhlakanipha? Leli zwi lokuhlakanipha, yes, balithole through a spoken word, through izwi elikhulunywe iNkosi uJesu. iNkosi uJesu iyona ebanikeze the word of wisdom, izwi lokuhlakanipha. Iyona ebatshelile ukuthi abaye kule ndawo, bafike mase bengenile kuyona, bazohlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi. Yathi mabamlandele baye endlini la engena khona, baze bakhulume naye umninindlu, bamtshele ukuthi umfundisi uthi liphi ikamelo, yebo, lokungenisa lapho inkosi ingadlela khona iPhasika. Ayibonge Inkosi. That was the word of given came, elitholakale, the word, that was the word of wisdom. That was the word of wisdom etholakale nge-spoken word ekhulunywe iNkosi uJesu. Hallelujah. Hallelujah. So-ke bazalwane, the word of wisdom etholakale nge-spoken word, ngokukhuluma komuntu. Kuyenzeka futhi uphinde urevelelwe, uthole isambulo while umuntu ezikhulumela nje, kube ukuthi wena uthola the word of wisdom, uthola isambulo se-word of wisdom while umuntu ekhuluma nje. Kuyenzeka futhi uthole isambulo se-word of wisdom while you are reading the written word. Hallelujah. So-ke bazalwane, sizoqhubeka siya kuJohn 2 verse 22 kuya ku-24, sisakhuluma ngama-gift of the spirit. Sikhuluma nge-gift of revelation. Under i-gift of revelation, the mind gift, siku-point number 1 esikhuluma the word of wisdom, izwi lokuhlakanipha. SikuJohn 2 verse 22 kuya ku-24. 22 kuya ku-24. Ayibonge Inkosi. Kufundeka kanje bazalwane, uJohn 2 22 kuya ku-24. Uthe esevukile kwabafileyo, abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo, bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu. 23. Kwathi eseJerusalema ngePhasika emkhosini, abaningi bakholwa egameni lakhe, bebona izibonakaliso zakhe azenzayo. 24. Kepha uJesu yena kabathembanga ukuba abhobokelane nabo ngokuba wayebazi bonke. Ayibonge Inkosi. Lana-ke bazalwane, sithola i-revelation, isambulo se-word of wisdom. I-word of wisdom isithole through the written word kanye ne-spoken word.
Lapha ku-verse 22a kuthiwa, ku-22a kuthiwa, kuthe sevukile kwabafileyo abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo. So that was the spoken word, ukuthi washo njalo. So bathole isambulo ngamazwi awashoyo, the spoken word. Then ku-22b sebeyaphinda bathi bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu, okusho ukuthi baphinde bakholwa nangomubhalo. Ayibonge Inkosi. So-ke isambulo la, Revelation, the word of wisdom, ivele ngokwambulelwa ngokwezwi alikhulumayo, the word, through the spoken word, baphinde futhi bambulelwa through the written word, base bathola the word of wisdom. Hallelujah. Yebo, leyo word of wisdom eyayikhuluma nabo. Amen. Ayibonge Inkosi. Uma sihlehla emuva kancane siya ku-verse 21, yila esithola khona ukuthi wayekhuluma ethini uJesu, wayekhuluma ethini, wayebambulela ukuthini. uJesu wayekhuluma, uma sinyukela emuva nje, kodwa wayekhuluma, Mfundo 21 uthi, kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. Uma sihlehla nje siya ku-19, uma sihlehla siya ku-19 uthi, uJesu waphendula wathi kubo, bhidlizani leli thempeli, ngiza kulivusa ngey'nsuku ey'ntathu. Ngakho-ke bathi abaJuda, leli thempeli kwaba yiminyaka engu-46 lakhiwa, wena uzolivusa ngey'nsuku ezintathu na? So amazwi eNkosi uJesu eyawakhulumayo yilawo-ke bazalwane. That was the word of wisdom eyakhulunywa nguJesu Kristu. So abafundi baqonda after a while ukuthi wayekade eshilo uJesu esevukile, baqonda esevukile ukuthi wayekade eshilo uJesu, ukuthi nokuthi wayekhuluma lapho, wayengakhulumi ngethempeli as such, but wayengakhulumi ngethempeli isakhiwe, but wayekhuluma ngaye. Yes, sithola laphaya u-21, sithola ku-21 la esho la ekhuluma khona ukuthi babona, kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe, ukuthi wayengakhulumi ngethempeli isakhiwe, kodwa wayekhuluma ngomzimba wakhe, ukuthi uzofa aphinde avuke after 3 days. So bathola leso sambulo abafundi bakhe after uJesu esefile waphinde wavuka, sebeyakhumbula izwi alishoyo, the spoken word, and bayakhumbula even sebeyalambuleka futhi nanga the written word. Ayibonge Inkosi. Siqhubeke-ke bazalwane nevesi elilandelayo, sisakhuluma nge-Revelation evela the word of wisdom. Hallelujah. So-ke bazalwane siyaqhubeka siya kuJohana 4 verse 16 kuya ku-19. Kufundeka kanjena-ke bazalwane. Wathi kuye, okay, noma singaqala ku-15 khona soze sikhuluma ngobani. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuba ngingomi, ngingabe ngiseza ukukha lapha. Verse 16, wathi kuye, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Kukhuluma owesifazane ongumSamariya, siyakhumbula bazalwane, ukhuluma neNkosi uJesu la behlangana khona emthonjeni. So-ke uverse 16, wathi kuye, hamba, kusho iNkosi uJesu, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Verse 17, owesifazane waphendula wathi, anginandoda. uJesu wathi kuye, usho kahle ukuthi anginandoda. Verse 18, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu, le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho
Lokhu kusho ngeqiniso. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, le revelation lesi sambulo, the word of wisdom, okay, leli lizwi lokuhlakanipha litholakale ngesambulo through prophecy, ngoba uma siqhubeka laphayana ku-19 ithi owesifazane, okay, ngigcine ku-18, siqhubeka ku-19, owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofethi. Yila sithola khona ukuthi uJesu Kristu ubemprofetha lo owesifazane, umnika leli zwi nje lokuhlakanipha lokuthi yena useke waba namadoda awu-5, nale futhi athi eyakhe akusiyona eyakhe. And then lo wesifazane wase ambulelwa, kwambuleka kuyena ukuthi lo ungumprofethi. Hallelujah. So-ke bazalwane, yes, le word of wisdom owesifazane uyithole through i-prophecy, eprofethwa iNkosi uJesu. Ayibonge Inkosi. Siyaqhubeka-ke bazalwane, siya kuZenzo 26 verse 16 kuya ku-27. Siyaqhubeka-ke bazalwane, uZenzo 26 16 kuya ku-27. Kufundeka kanje-ke bazalwane. Kepha sukuma ume ngezinyawo zakho, ngokuba ngibonakele kuwe ngalokho ukuba ngikumise ube yisikhonzi nofakazi walokhu kungibona kwakho, nowalokhu engizakuzibonakalisa kuwe ngakho. 17. Ngikophule esizweni nakwabezizwe engikuthume kubo. 18. Ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni, basuke emandleni kaSathane baphendukele kuNkulunkulu, ukuze bamukelise ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiwe ngokukholwa kimi. 19. Ngalokho, Nkosi Agrippa, angibanga ngongawulaleliyo umbono wasezulwini, kodwa ngamemezela kuqala kwabaseDamaseko nabaseJerusalema nakulo lonke izwe laseJudiya nakwabezizwe ukuba baphenduke baguqukele kuNkulunkulu benze imisebenzi efanele ukuphenduka. 21. Ngenxa yalokho abaJuda bangibamba ethempelini balinga ukungibulala. Ngitholile usizo kuNkulunkulu ngimi kuze kube kulolu suku ngifakaza kwabancane nakwabakhulu, angikhulumi lutho ngaphandle kwalokho abakukhulumile abaprofethi noMose ukuthi kuza kwenzeka. Verse 23. Ukuthi uKristu ehlupheka nokuthi engowokuqala ekuvukeni kwabafileyo uza kumemezela ukukhanya kuso isizwe nabezizwe. 24. Wathi esaziphendulela kanjalo, uFestu wathi ngezwi elikhulu, Phawuli, uyahlanya, ukufunda okuningi kuyakuhlanyisa. Kepha uPhawuli wathi, angihlanyi Festu odumileyo, kodwa ngikhuluma amazwi ayiqiniso nawokuqonda. 26. Ngokuba iNkosi engikhuluma kuyo ngesibindi yazi ngalezi zinto, ngokuba angikholwa ukuthi kukhona utho lwalokhu olufihlekile kuyo, ngokuba lokhu akwenziwanga engosini. 27. Nkosi Agrippa, uyakholwa ngabaprofethi na? Ngiyazi ukuthi uyakholwa. Le revelation bazalwane, uPaul uyithole ngesambulo asithole ngeNkosi uJesu. Siyakhumbula bazalwane, uPaul ehlukumeza abazalwane, ehlukumeza amakholwa, wayehamba eloku ejaha amakholwa
ewabulala. Siyakhumbula ukuthi washawa ngumbani endleleni bazalwane. Then wasebona-ke lo mbono la ebona khona uJesu Kristu inkosi yethu. Kwaba yinkosi himself eyamtshela le word of wisdom. Yinkosi uJesu straight eyamtshela through a vision. Kwabe uPaul esebona inkosi uJesu embonweni, yasimnikeza-ke this word of wisdom ukuthi uPaul, ukuthi inkosi uJesu mayitshela uPaul imtshela ukuthi iza kumisa abe yisikhonzi nofakazi wokumbona kwakhe uJesu Kristu. Imtshela ngakho konke uJesu Kristu ambekile ukuthi akwenze uPaul, uze ukhuluma ukuthi uzovula amehlo abantu kuba basuke ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni, ukuze bamukeliswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiwe. Haleluya. Konke lokhu wayengakwazi uPaul, but wakuthola mhla ebona ivision. Inkosi uJesu yase imnikeza the word of wisdom. Kwayima azi uPaul icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Amen. So le vision, so this word of wisdom itholakale through the vision ayibonile uPaul yenkosi uJesu. Amen. Siyaqhubeka-ke bazalwane, siya kuZenzo 27, Zenzo 27 verse 21 kuya ku-25. Kufundeka kanje-ke bazalwane. Zenzo 27 verse 21 kuya ku-25. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho, uPawuli wasukuma phakathi kwabo wathi, madoda, ngabe nalalela mina kanamuka eKrethe, naphepha kule ngozi nakuloku kuchithakala. 22. Kepha manje senginiluleka ukuba nimi isibindi, ngokuba akuyikufa muntu kini, umkhumbi kuphela. 23. Ngokuba ngalobu busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo. 24. Yathi, ungesabi Phawuli, umelwe ukuma phambi kukaKhesari. Bheka, uNkulunkulu ukuphile bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yimani isibindi madoda, ngokuba ngiyakholwa nguNkulunkulu ukuthi kuza kuba njengalokho kukhulunyiwe kimi. Ayibonge inkosi. So-ke bazalwane, la lesambulo, le word of wisdom uPaul uyithola ngevision. Ayibonge inkosi. Uyithola ngevision of an angel. uPaul ube nombono la ebone khona ingelosi imi eceleni kwakhe, imtshela izwi lokuhlakanipha ukuthi kumele eyile kuKhesari, and nokuthi uNkulunkulu umphile bonke laba anabo emkhunjini. So that was an assurance ukuthi ngeke baze bafe. So wathola kanjalo-ke uPaul isambulo nezwi, isambulo sezwi lokuhlakanipha ukuthi abazofa but bazosinda. Wasithola through a vision okwavela kuyo ingelosi yasikhuluma naye yasimtshela. Ayibonge inkosi. That was the word of wisdom ayithole through a vision of an angel. Siyaqhubeka bazalwane, siya ku-1 Corinthians chapter 5. Kubhalwe nje 1 Corinthians chapter 5, ukusho ukuthi sizomfunda wonke bazalwane. Kufundeka kanjena. Isihloko sithi ubufebe baseKorinte, ukuphathwa kwezoni. Haleluya. So 1 Corinthians chapter 5. Kuyezwakala ngempela ukuthi kukhona ufebe phakathi kwenu.
futhi ufebe bohlobo lungekho ngisho nakwabezizwe, okungukuthi omunye kini uya kumkayise. 2. Kepha nina nikhukhumele kunokuba ngani lila, ukuze akhishwe phakathi kwenu owenze leso senzo. Verse 3. Ngokuba mina ngokwami, noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona ngomoya, senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenze okunjalo, ukuba, verse 4, egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu. 5. Onjalo anikelwe kuSathane kuko ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. 6. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? 7. Khiphani imvubelo endala, kuze nibe yinhlama entsha, njengalokhu ningabangenamvubelo, ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. 8. Njalo-ke masigubhe umkhosi, kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi, kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. 9. Nganilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe, angisho izifebe zalo mhlaba, nokuba abahahayo nabaphangi, nokuba abakhonza izithombe, ngokuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni. 11. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma eyisithuke, noma eyisidakwa, noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. 12. Ngokuba nginandabani nokwahlulela abangaphandle na? Nani anahluleli abangaphakathi na? Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. Ayibonge iNkosi. Le word of wisdom, bazalwane, abazalwane baseKorinte bayithole ngencwadi ebhalwe nguPaul. Haleluya. Bayithole ngencwadi ebhalwe nguPaul. Lesi sambulo sikaPaul esithumelela abaseKorinte, isambulo-ke bazalwane, isambulo sithi khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha, njengalokhu ningabangenamvubelo, ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe. Haleluya. Uyabatshela ngesambulo, ubatshela the word of wisdom, lokho kufanele bakwenze. Haleluya. Uzubatshela ukuthi wababhalela ukuthi bangahlangani nezifebe. Haleluya. So-ke bazalwane, le revelation, lesi sambulo, the word of wisdom, lelizwi lokuhlakanipha lambulwe ngokuthi uPaul abhalele abazalwane baseKorinte incwadi yokuthi bangahlanganyeli nezifebe, bakhiphe imvubelo endala. Ayibongwe iNkosi. Siyaqhubeka bazalwane, siya kwi-point lokugcina. Kwivesi lokugcina sisakhuluma nge-word of wisdom. Sikhuluma nge-gift of revelation, nge-word of wisdom. So siya kweyokugcina-ke bazalwane. Kweyokugcina ithi we receive, i-revelation. We can also receive the word of wisdom through revelation esithola while we are
praying while we are praying. Sizoya kuDaniel 9 verse 20 kuya ku-25. Daniel 9 verse 20 kuya ku-25 kufundeka kanje bazalwane. Ngisakhuluma ngikhuleka, ngivuma izono zami nezenzo zabantu bakithi u-Israyeli. Ngiletha ukunxusa kwami phambi kukaJehova uNkulunkulu wami ngentaba engcwele kaNkulunkulu wami. 21. Yebo, ngisakhuluma ngomkhuleko lo muntu uGabriyeli engambona embonweni kuqala endiziswa ngokushesha wangithinta ngesikhathi somnikelo wakusihlwa. 22. Wangiqondisa wakhuluma nami wathi, Daniel, sengiphumile ukukuhlakaniphisa nokukuqondisa. Ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela sengifikile ukukutshela ngokuba uthandekile. Ngalokho qonda leli zwi uqonde nombono. Verse 24. Amasonto angama-70 anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda iziphambeko nokukhawula izono nokwenza ukubuyisana ngobubi nokungenisa ukulunga okuphakade nokunamathelisa umbono nesiprofetho nokugcoba indlu engcwele. 25. Ngalokho yazi uqonde ukuthi kusukela ekuphumeni kwezwi lokubuyisa nokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo umbusi kuyakuba ngamasonto 7 lihlale lakhiwe izitaladi zalo nogange lwalo amasonto angama-62 nasesikhathini sokuhlupheka. 26. Emva kwalowo masonto angama-62 ogcotshiweyo uyakunqunywa angabi namuntu. Umuzi nendlu engcwele kuyakuchithwa ngabantu bombuso ozayo. Ukuphela kwakho kube sesikhukhuleni. Ukuphela kwakho kube sesikhukhuleni. Kube ngukulwa kuze kube sekugcineni. Incithakalo inqunyiwe. Ayibonge Inkosi. Ngithe uDaniel bani bazalwane? Daniel 9, 20 kuya ku-25. Oh, bese ngi-26. Okay-ke bazalwane. So, ayibonge Inkosi. uDaniel-ke bazalwane uthole this word of wisdom while he was praying. Uthe esakhuleka umzalwane uDaniel waqhamuka ingilozi uGabriel yayise imnikeza ke lesambulo se-word of wisdom. Lasimnikeza ke the word of wisdom ngokuzokwenzeka. Ayibonge Inkosi. So-ke uDaniel wayengakwazi konke lokhu till he prayed. Wasethola-ke le vision while he was praying. Kwafika ingelosi uGabriel yayisemnikeza this word of wisdom. Yayisimnikeza lelizwi lokuhlakanipha. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane wasethola-ke lelo lizwi lokuhlakanipha uDaniel. Siyayibonga-ke Inkosi bazalwane. Sesifinyelele amaphethelweni esifundo sethu bazalwane. Esifundeni gift of revelation, the mind gift. Point number 1 okuyi the word of wisdom. So namhlanje simqedile izwi lokuhlakanipha, siqedile ngalo. Next time sizongenelela ku the word of knowledge. Ayibonge Inkosi. Nginithanda nonke la nikhona ezindaweni zonke. uJesu Kristu kodwa ngiyazi unithanda more than I do. Hallelujah.